Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Umculi kaMaskand kuthiwa ucasule umlandeli maqede wamklinya ngesikhathi ephazamisa igoso lakhe belisanandisa estage emcimbini obuseHeidelberg eGauteng. Kwivideo ethunyelwe umthombo kwintatheli yephephandaba uSigwebo Sentambo ubonakala esuka estage eqonda ngqo kowesilisa obephazamisa elinye lamagoso akhe ebegida naye. Lo mculi obonakala ezijuba kulomlandeli ngenkulu intukuthelo wabe esekhwela phezulu kwakhe maqede wamklinya. Umthombo wephephandaba uthe kuphazamiseka umcimbi ngesikhathi ekwenzeka lesigameka. Abalandeli bakaSigwebo Sentambo namanje basashaqekile. Kube nobhudubhudu lomculi eklinya umliso beseduze kwestage, kodwa ke akwazi ukuthi yini imbangela yokuhilizisana kwalo umlandeli kanye naye uSigwebo. Ethinta uSigwebo Sentambo elinye lamaphephandaba uthe usazoqhubeka ebashaye, ngeke avumele ukudelelwa yibo ngoba esaba ukuthi ungusaziwayo uzokumela ukuvikela isithunzi sakhe. Kube wathi ngimklinyile impela umlandeli ongenzele isimanga ngesikhathi eklinya elinye lamagoso ami ngenxa yokweqiwa yinjabulo. Uthi bese kunesikhathi enza lo mkhuba esingawuthandanga esiphazamisa ngesikhathi sinandisa estage. Uthe mina ke angisiye umfundisi futhi ngeke ngizigoqe nje izandla uma kukhona umuntu owenza into engahambisani nami. Ingakho ngithathe isinqumo sokunqanda isenzo sakhe ngokukhulu ukusheshsha, kuchaza yena uSigwebo. Equba ke uthe ulibonile iphutha lakhe umlandeli njengoba yekigcine sexolisa ngesenzo sakhe. uSigwebo Sentambo akaqali-ke ukulwa emcimbini sekuyinsakavukela umchilo wesidwaba njengoba wake washaya no-DJ emcimbini owawuhlele uDr 3 Second. Igameko zakhe-ke zilokho ziya ngokwanda. Bafethu-ke mina ngizofisa ukwazi ukubhala kwenu khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina njengentatheli ka-YouTube sengiphuma kanje ngithi ungibambeke evidweni elandelayo. Ungakhohlwa kusilandela ekhasini lika Instagram @zwide_media.